Ngithanda ukuxwayisa amantombazana amamahle ukuthi ngalo December ungabi ibhola lasebhishi. Ibhola lasebhishi lidlalwa nombani, ufica bedlala akabazi nokuthi bawobani, nabo abamazi ukuthi ubani, noma ibhola lakhe naye akazi ukuthi elikabani, noma elabo kwasabhola akalazi, kwasanalo kwakulidlala akaze alidlale akalazi, nala ekudlalwa khona akakwazi, usuke ehlohlowa akazi noma kuse South Beach lana noma kuse North Beach, kodwa ibhola uyalidlala. Sihloko sami sanamhlanje sithi ibhola lasebhishi. Ibhola lasebhishi kungaqhamuka nombani athi sengiyahamba nebhola lami alithatha ahambe nalo ngoba lazi ukuthi likabani. Thanini amen bazalwane. Ufica amadoda amadala amade amnyama adlala ibhola eliphinki. Bone kahle ukuthi akekho umnikazi waleli ibhola la. Uthi yabuka naye ingane inkosi yami incike ngodonga incela isithuba. Ngoba ibhola mase ufike nale bhishi akuselona lakho. Ibhishi lona elikutshelayo ukuthi leli bhola sekwelethu. Ufica umuntu odakiwe ongazazi nakuzazi kodwa ibhola uyalidlala. Ubone omunye ohamba ebhishi akazi nokuthi impilo yakhe ibheke ngapi kodwa ibhola uyalidlala. Yilo ekuthiwa akazi nanyaka kodwa uyalidlala ibhola. Akazi nokuthi lidumephi kodwa ibhola uyalidlala. Ibhola lasebhishi. Cha ngithi siyaxoxa siyakhuluma. Uze umuntu ezeyishaya isifuba ethi ngiphasela elami libeke la. Ish, waphuma kholo. Ibhola lasebhishi.